Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel Film here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithemba yini ezingane zithemba ekhayizilena ke eyethu siyahlepa. Niyakhumbula ubaba uMseleku ethi kumakhosikazi mhlambe wathatha umuthi orongi njengoba uLwandle noSibindi bezokwenza into leyo yokugeza umsamo, ngicabanga ukuthi njalo mase-ke bamukela iy'phiwo zabo. Nami uzwa ngithi uLwandle ukuthi uyena ongathi okungaphezulu ngalento le yabantu abadala namadlozi. Shuthi uLwandle uye ozoba namaphupho ukuthi ahambe isihlahla esitheni amakhambi. Niyabona ukuthi umsebenzi kaLwandle uqale manje. Mlalelani, ade ngibuka lapha le episode uMpumelelo ekhuluma ngoVuyokazi noMpumelelo ukuthi babangani njengoba bemile balinde uNompumelelo esethi laba bangani bona abantu abamthethisayo emhlanganyele naleli shethi. Lana-ke kwakuyishethi lento engifuna ukisho. Wathi leli shethi waliphiwa uMseleku, leli shethi linamandla esehleka uMpumelelo nina ephethe ishethi ethi leli shethi elimenzele iy'manga. Hayi bo guys. Nangu uSnelane sethi ubaba uMseleku uyithoyizi. Akaqale uLwandle, akaqale umkhulu ugogo uLwandle, akaqale enze umsebenzi khona into wrong abayifaka egcekeni. Niyamuzwa namanje uMpumelelo iyaphela ilona. Izingane zesithemba ukukhuluma into esingayizwa. Ukhuluma isiZulu, ilanguage yethu. Kodwa ukuthi uthini yazi ngeke uzusho. Futhi nje mina laba belokhu bethi bayamuzwa, bayangidida ngoba ababhali ukuthi uMpumelelo uthini. Simlalele siya episode 11 kodwa simuzwa. Usine useqhamuka nokuthi ubaba uMseleku uyithoyizi. Besithi thina akasebenzi uLwandle. Mase bewugezile into akenze lapha akaqale lapha ekhaya. Nibuke leya episode season 6 kwibhede kaMhluphekazi. uMpumelelo uma esekhuluma ngeshethi, uMpumelelo la kuzingane zesithembu le season esibukayo, la kubuzwa khona imibuzo ebalulekile uvele ehleke. Hayi guys, angikhuluma amanga. Ufike wakhuluma nobaba uNdabe wambuza ukuthi-ke lento oyenzayo uzenzela wena, yona imali unayo yini? Wahleka uMpumelelo. Kwabiza i-meeting kunabazali baze bamlinda lapha etafuleni sekulindele ukuthi aphendule umbuzo. Esethula uMpumelelo bebuza ukuthi-ke cha sichazeleke isizwe sonke kukhona abazali behlangene. Waphinde akasebenzi uLwandle. Ekuqaleni bengithe dile ne-boyfriend kaSne. uSne indlela zakhe zilunga ngoba mhlampe makusuka i-boyfriend eduze uSne uzokwenza izinto ey'qondile. Yilento yokuthi uhappy emjolweni engabe sayinaka zonke ezinye izinto. Akasusa i-boyfriend kaSne eduzane enzele uSne into ey'thile anike noMpumelelo kwakhe. Mhlampe angazi noma into ey'phuzayo noma ugeze ngazo noma kunjani. Kodwa nje akahlanganise uLwandle samuzwa. Nambona uLwandle. Kodwa uLwandle into yakhe hayi ukuthi into yakhe. Yindaba abantu abadala benza uLwandle ecasuka umamkhulu uma imbuza ukuthi-ke Lwandle kwenzakalani. Sathi uLwandle phela iy'nkinga ngeke y'fike naye, zakade zazikhona. Mayelanda iy'nkinga ngabantu abadala noma ngesiphiwo sakhe ayikhali. Esho kanjalo umamkhulu. Niyamazi uLwandle, nimkhumbula uLwandle ngaphathi kwamamkhulu ukuthi wayethobeke kanjani. Mayesene enabantu abadala-ke ukhuluma kanje. Kodwa-ke sabuye sacabanga ukuthi yingoba umamkhulu umzalwane. Umamkhulu futhi uke wahleka kukhulunywa ngendaba yesiphiwo saLwandle. Ongathi umamkhulu uyayingabaza. Mhlampe kungenzeka kuLwandle ukuthi useza nomqondo ukuthi vele uma lento engiyenzayo akahambisani nayo. Mina bengiphakama nokuthi uLwandle njengamanje akasukume. Ngiqale lapha kubo isiphiwo. Nangu usisi wakhe esifake enkingeni manje ngoba usisi wakhe siyamsupport kodwa ngiyesisupport ukuthi engahloniphi. Ubhuti wakhe la waqala wakhuluma ngeshethi
bonke athi ubabambe ngeshothi sebehambile, bamshiyile usele neshothi lakhe. Nompumelelo usezowathola umntwana nomunye. uVuyo uthi nje hhayi isidima sakhe siphansi ngale nto ayenza noMpumelelo, isidima sakhe akasitholi siphansi. uMpumelelo vele enze ngathi usangena uma ekhuluma naye, kanti thina sibuka yena uMpumelelo sithi hayibo uzakhipha amehlo guys ehleke. Awuqali umsebenzi kalwandle, awuqale manje, akasheshe ukuze iphume le nto abayifake egcekeni ngoba sezwa ngumseleko. Ningathi yimi umseleko wayetshela amakhosikazi akhe wathi nawo amakhosikazi uma ehambe ayolanda izinto ey'thile lezi zinto zibajikele. Ngiyadlala we guys, ngiyadlala Nkosi yami, kodwa basho laphaya kuThando neSithembu bathi kunezinto ey'ngalungile egcekeni labo, izinto ezinomkhovu. Mina ngahamba ngayofuna kusegcekeni kunani, ngathola isihlahla. Leso sihlahla nase ngiqamba amanga nathi nini isihlahla esinjani, kanti kuthiwa isihlahla sokuxosha imoya emibi. Kuthiwa siyadayisa futhi-ke siyathengwa, asinankinga. Ha! Social media nase ningibophisa abanye sebethi lesi sihlahla lesi lokhu ile nto leyo. Ngathi mina hawu, pho abasifihli ngani masinjalo kanti akusona. Eyi nina guys, hayi nani ngeke nisho kodwa ukuthi akekho ozama ukusididisa ngalobo efaka lezi ndaba lezi zezinto zobhululu ukuthi singanaki izinto ey'balulekile, sisalele emuva, singatholi izinto ey'balulekile njengama-business opportunities, izinto ey'hlakaniphile. Silobu sithi nabo obhululu emzini yabantu bengekho. Nisho? Hhayi, asubuye sime kancane sicabange ngoba ngeke. Thina kufanele sihlale sikhombe obhululu as if yithi abekho abama-hard workers, kithi abekho ababona ama-opportunities bewalandele, silobu sibona obhululu. Hawu, heyi, kodwa phela nawe uma usubona abantu bedla ungadli uzothini? Uzothi bakuthathaphi? Yabo, sindaba yami ayikho nani. Thank you so much for your love and support. Ningangizethisi. Bye.